Schizophrenia. Yeah. Isifo esithelelana ngokomndeni. Yeah. Even though ucwaningo lungakavezi exactly ukuthi imaphi ama genes emndenini. Okay. Enza ukuthi lesifo sivele. Yes. Neni impawu ezivelayo ukuthi umuntu ushintsha indlela abehave ngayo. Okay. Kade umuntu mhlambe okade esikoleni uthola ukuthi akasafuni ukuya esikoleni, akasafuni ukuhlala nabantu, usefuna ukuhlala yedwa. Uthola ukuthi ngwenza nokuthi agcine esekhuluma yedwa. Or enza izinto ezixakile, uthola ukuthi usiyakhumula ubanqunu. Awu. And then sona ischizophrenia isifo esikhubazayo kakhulu ke, so siyadinga ukuthi umuntu asheshe athole usizo emtholampilo. Kukhona nokungenhla ke kwalezi intebhisi. Zonke izifo lezi yona i-depression ne-bipolar ne-schizophrenia uma ziwesi umqondo uyaphazamiseka kakhulu umuntu aze enze into ezixakile ezingalindekile kumuntu omdala or kuleyo age yakhe ukuthi angazenza into enjalo. Mhlambe kumuntu uma ukuthi useyithola ulapho ngoba bese ngizothi ishiya impawu kodwa usuyishile eziningi. Zikhona nezinye impawu ngathi mawumbalele nje umuntu uthi nazi nanazi impawu kodwa mawusubona lezi impawu yalana la ukuze ugcine usufikile ukuthi uzosizakala esibhedlela. Qale ngayo i-depression. So from eqaleni usuzizwa nje ukuthi awuphatheli kahle, unenkinga, une-stress. Ikhona ama-counselors nama-psychologists emtholampilo. Absolutely. Even if ungeze ukwadinga ungakafiki kwisimo la udinga khona amaphilisi, uthola mhlawumbe yona i-counseling or i-therapy lo uzoyithola kwi-psychologist. Absolutely. Ingakusiza ukuthi ungaqhubekeli uzodinga ukuthi ulaliswe esibhedlela. Awuzwake. Nayo futhi i-schizophrenia leyo yokuzwa amazwi noma wena into ezixakile. Nayo futhi iqala kancane ngesimo okuthiwa i-prodrome. La umuntu ekade mhlambe umfundi wesikole ekwazi ukuthi ahlale nomndeni khathi kubukwe generations anganoma isabukwa yini, but bese uthola ukuthi manje akasafuni ukuhlala nomndeni, useyazi-isolate, ahlale yedwa eroomini, but wonke umuntu usebuka no-TikTok ley'nsuku, so asazi asekho sure noma usehlale ngoba ehleli noma sekuyikho. Asekho absolutely. But uma sola aye emtholampilo ayo check.